Ngiyabingelela kubazalwane bonke, ngibingelele kosisi egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Amen. Siyabonga ke bazalwane, sesiyazi ke vele asisakhunjuzwa ukuthi namhlanje uLesithathu inkonzo yamantombazane egameni kaJesu. Ngokuphuthuma nje ngizocela ukuthi kena siqaleni sithole izwi lenkosi laphayana ezwini lenkosi eliku 2 Kings chapter 5. Sofunda nje amavesi awu2. I-topic yethu namhlanje esokhuluma ngayo eqondene nosisi ngqo eyokuthi have a story to tell. Amen. Ngizocela ukuthi ngifundeke sikuze sikwazi ukuqhubeka namhlanje ngesifundo esiqondene namantombazane. Amen. Lithi izwi lenkosi lama sifunda ngendaba yentombazane yaKwa-Israel eyayithunjiwe. Socela siqale nje ku2 no3. In one of their raids against Israel, the Syrians had carried off a little Israel girl who became a servant of Naaman's wife. One day, this girl, she said to her mistress, umama uNaaman, I wish that my master could go to the prophet who lives in Samaria. He would cure him of his disease. Amen. Cela ke sibusise izwi lenkosi. Baba wethu ongcwele egameni lika Jesu, we praise you, we honor you. Siyakudumisa uNkulunkulu wethu omuhle, siyakubabaza. Baba wethu ongcwele kakhulu, sibonga ukuthi usikhethe sibe yilabo Nkosi abakwazi ukulalela nokuguidwa izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Sisangena ke kulo njengesidlo sakusihlwa. Baba wethu namandla, sinikela impilo yethu kuwe ukuthi Nkosi mawuphinde uyibusise ngalo namhlanje egameni lika Jesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Mantombazane njengoba sithola leli izwi lenkosi lithi kena have a story to tell. Kuvuka nje lokho enhlizweni yami kusenkonzo yamantombazane ukuthi yazi masingamantombazane sine history. Intombazane ine history. Noma ngabe usemncane kangakanani kodwa unazo izinto odlule kuzo ongakwazi ukuzitshela abanye abantu. Amanye amantombazane ke Nkosi yami angisho ukuthi ke ngithini ngawo. Kodwa kwa amantombazane anamagama nje abizwa ngothobekile, abizwa ngosithembile, abizwa ngoslu olungile, yabona. Abantu nje abalungile ngisho sebephakathi enkonzweni banjani bathobekile. Ngisho kuthiwa sebephakathi enkonzweni sihamba nabo kodwa bona bawolungile. Ngisho kuthiwa sinabo enkonzweni kodwa bona banjani bangosithulile. Amen. Bephakathi enkonzweni. Kodwa namhlanje ithi le topic as intombazane yiba nendaba ongasitshela ngayo. Amen. To tell a story about yourself kunezinto okusisiza ngazo nawe futhi okukusiza ngayo wena ukhona uphakathi kwethu. Amen. Ukuba khona istory ositshela ngawe ngempilo yakho kuyakwazi ukuidentifya ukuthi wena kambe vele ubani. Amen. Kuyakwazi ukuidentifya nabanye abantu. Ngisho kuthiwa sengihlangana nawe uhamba no classmate, uhamba nesixuku sakho, uhamba nama colleagues, kodwa ukuthi nje khona istory owake wasitshela ngaso, lokho kuya-identify ukuthi wena ungubani. Awusafani nalabo ohamba nabo kodwa wena ungubani. Amen. You are being recognized by your sayings. Ukusho nje kwakho kwenza ukuthi wena ube recognized, uhluke kwabanye abantu. Ngisho kuthiwa abalingana nawe, nifana nabo ngama-colleagues niyini kodwa wena ukukhuluma kwakho udaba oluthile kithina sihamba nawe kwenza ukuthi wena ube nomehluko. Amen. Ukuba nestory ositshela abanye abantu noma ositshela abazalwane, singasho abanye abantu, ositshela nje abazalwane ngoba phela sikhuluma sisenkonzweni. Amen. Kwenza ukuthi abantu kube khona izinto abaziphikayo, abaziquotayo from ispeech sakho lesi osikhulumile. Amen. Njoba siyazi ukuthi kena
amazwi owakhulumayo kukhona into ayidalayo empilweni yakho futhi ikhona into ayidalayo empilweni yomunye umuntu. Say something. What do you believe in? Ukholelwa yini wena? Ake usho something. Siyazi vele uthobile, siyazi ukuthi ulungile, siyazi ukuthi ubani, kodwa nje ake kube khona into oyishoyo ukuze ngisho kuthiwa sekune lockdown sesihlukene, kodwa mina sengiyokhumbula ukuthi kambe ile ntombazane eyathi. Amen. Uyabona, kusho ukuthi nje ukusho something to tell the story kwenza ukuthi kena ungasuki engqondweni. Noma ngabe kuthiwa abantu ke manje sebeyakhohla, ngisho ngathiwa i-lockdown isiwu-2 years, kodwa make wena kwaba khona into oyishoyo, igama lakho noma into oyishilo ihlala irimakheka ezingqondweni. Ukusho kwakho ukuba ne-saying kwabanye abantu kuyakuveza ukuthi wena, where do you come from, uphuma phi. Amen. Noma singasasho ukuthi ke nophuma phi ngokwendawo, kodwa ngokwempilo, impilo yakho ithi wena uqale kuphi andukuba sibe khona nawe la enkonzweni. Amen. Others noma amanye amantombazane le ngithi mina othobile, hayi uthobile wena nje ubuthobile, kodwa khona nje amantombazane ngokwe-nature avele nje Nkosi yami ahlale nje wona aquiet athulile, kanti ngesikhathi ethulile nje uthule phezu kwe-hatred, unenzondo ethile akanayo yeminyaka, wahlukunyezwa ustepmother wakhe, wahlukunyezwa i-boyfriend ayethandana nayo ngaleya minyaka, leyo nto leyo ihleli igqibelene kuye. But at the same time futhi njengoba esela enkonzweni, he is or she is waiting for blessings from God, kodwa phakathi enhlizweni uhleli phezu kwenzondo, izinto akahlukumezeka zona ngo-2003. Amen. Njengoba ene-hatred, omunye nje une-misunderstanding, kukhona nje owathi kuye wena unjanjani, wa-misunderstanda ukuthi kambe lona ubuthi, leyo misunderstanding uhleli nayo for the past 5 years. Angithi manje igama lakhe unjani, ubukeka ewulungile vele, njengoba elungile nje, mina engiwuNkulunkulu, mina engiwumoya ingcwele, ngiyambona lo mntwana ukuthi noma angabizwa ngokuthiwa ulungile uthobekile, kodwa kune-misunderstanding ahleli nayo ngomunye wefamily, ngomunye oyicolleague, ngomunye umzalwane enkonzweni. Khona into wayitshelwa ya-misunderstandeka, uhleli phezu kwayo ngenxa ukuthi wena awusiyena umuntu oyi-story teller. Amen. Mabe sithola-ke izwi lenkosi laphana ade silifunda elithi kena kwakunentombazane ayishiwe iminyaka yayo, ayishwena negama, kodwa intombazane nje beningashongo igama, kodwa kunezinto ezirimakheke ngentombazane zaze zayobhalwa eBhayibhelini. Angilazi iBhayibheli labhalwa nini, kodwa namanje ngo-2020 sisafundisana ngentombazane eyathi tell the story. Amen. Intombazane yakwa-Israel yayiveza imfihlo ngayo ngempilo ekade beyiphila kwa-Israel. Intombazane lithi iBhayibheli yayithunjiwe. Umuntu othunjiwe yambona umuntu nje Nkosi yami ongenawo amagunya, uvuma noma yini futhi uyathula akakhulumi namuntu. Amen. Ngoba nane language vele yayikade imshaya. Amen. Kodwa le ntombazane ngokuthi ithi tell the story, kunezinto ezabreakeka empilweni kaNamani. Amen. Lithi iBhayibheli le ntombazane lena yathi uma ibona ukuthi uNamani imaster yakuleli khaya iyagula, iphethwe ilesi sifo esinzima kangaka, intombazane yathula yaba uthobekile kwase kwala ukuthi hayi mina angikwazi ukuthula ngoba phakathi enhlizweni ngigcine izwi lenkosi elinjani elinamandla elithi iBhayibheli kuma-Hebrews, izwi kaNkulunkulu lingena lahlulele imicabango nenhliziyo. Amen. Yathi le ntombazane mayithi break the chains. Hallelujah. Lithi iBhayibheli intombazane yathi laphana ihlangene, ngabe yayihlele ekitchen, ngabe yayihleli kuphi nomama wakhona, yathi kena kunganjani, I wish that my master
could go down to the prophet, umprofethi wakithi owayephilisa abantu, umprofethi owayenza izimanga. Nami ngiyamkholelwa ukuthi uma umaster wami engahamba kumprofethi, uNkulunkulu wamprofethi noma uNkulunkulu kaIsrael angafike amsindise ubani umaster wethu. Amen. Ukukhuluma kwalento intombazane izange ikhulume izitori eziningi. Nawe futhi uyabona mawufunda iBhayibheli verse 2 verse 3 uyabona yakhuluma nje indaba encane. Kodwa that short story ayizange ibe half a page. That short story yakwazi ukuhila, yakwazi ukuphilisa ikhomanda ewubani ewunamani. Amen. Kunama point ana nje ngwabhalile lamafishane ukuthi kena istory sentombazanyana encane senza umehluko kwimaster. Amen. Satrenda istory sentombazane sathobisa ikhomanda yearmy. Amen. Umuntu makuthiwa ikhomanda yearmy uyambona ukuthi lo muntu usewumuntu okuyi high profile ongeke aze avume ukutshelwa intombazane ewumthunjwa, kodwa ngoba intombazane yayikhuluma empowered by the word, by ilo ugcobo lakwaIsrael. Amen. Imhebherukazi intombazane, kodwa ukukhuluma kwentombazane kwafike kwadala umehluko empilweni yekhomanda yearmy. Number 2, le commander yearmy lo master wabo lithi iBhayibheli, he was a great and the honorable man. Wayemkhulu, angazi ngamlinganisa nobani lesikhathi samanje, kodwa nje lithi iBhayibheli, he was a great and honorable man, but the voice of a young girl yakwazi ukuthi kena iyothobisa. Akakafiki lapha yohilishwa, kodwa nje umuntu uqale aphile kwi-mindset yakhe. Ngoba uNamani wathi eqamba vele kumprofeti, kodwa wayesehilishwe amazwi entombazane. Ukuthula kwakho yazi ukuthi ungathula, ungatsheli umuntu uthi mina ngivele igama lami ngulundi, ungatsheli umuntu. Kanti lokhu ukuthula kwakho wena uthule netherapy engaphilisa omunye untombazane oseduze kwakho, osenqumile ukuthi kena I better die ngoba mina ngibhekene nalenkinga. Kanti wena ukube ubukhuluma ubezothi lo seduze kwakho, hawu kanti nosibani udlulile kulento, so let me live, ngingabe ngisafa. Amen. So lithi iBhayibheli lentombazane ngestory sayo esifishane engazuma singama sentence amabili noma amathathu, wathobisa a victorious man, indoda eyayinqoba ngamasu, ihlakaniphile, iyayithi akwenzeke into kuyenzeke leyo nto, ibizwa ngokuthiwa i-victorious man. Kodwa ngisho kuthiwa iphezulu injalo empowered ngawo wonke amandla, yathotshiswa amazwi aphuma entombazaneni esencane, futhi intombazane enjani ewumthunjwa engenawo nama human rights ayekhona ngaleso sikhathi. Amen. This man was mighty. He was mighty. Waye umuntu onamandla okulawula, kodwa wakwazi ukulawulwa amazwi aphuma entombazaneni. Amen. Okugcina, he was a highly respected man. Amen. Kusho ukuthi waye umuntu ohlonishwayo. Mhlambe kulesi sikhathi samanje singamlinganisa nje njengopresident. Upresident mayizofika kuleyo ndawo kuke kuphele u2 weeks sathunyelwa izinja ezizobheka ukuthi iphephe kangakanani indawo azoza kuyo. Amen. Kusho ukuthi naye-ke he was a highly respected man. Wayengeke athathe noma yini eshiwo ingane ngoba waye nama advisor ayemtshelayo ngempilo yakhe, hayi ukuthi angatshelwa ingane encane. Amen. So singamantombazane, uNkulunkulu ziningi izinto azibeke kuwe, indlela ophile ngayo nezikhisi wahamba wangena kuzo. Amen. Kwakune purpose ukuthi wena uhambe ungene esikhisini ukuze kuthi uma usukhuphukile bese utshela abeza ngemuva ukuthi kena ningahambi ngaleyo ndlela. uNkulunkulu wayenza ukuthi kena kube ne direction yamantombazana eza ngemuva emva kwakho ukuthi kena ningahambi ngaleyo ndlela ngoba uma nihamba ngaleyo ndlela nizothola ukulimala endleleni. Amen.
So ke singamantombazane engathi kungavuka lokho enhlizweni yethu ukuthi kena if you get an opportunity kuthiwa come forward akusitshele ukuthi kena sisi ngwanakho wena wasindiswa ngo-96. How do you survive? Usurvive kanjani ukuthi kena kuze kuphele iminyaka over 20 uhleli enkosini? Don't be afraid to come up and tell others ukuthi mina nginqobe kanjani. Abanye bayafunda baqede futhi at a record time accomplete i-degree. So mina nkosi yami engilokhu ngifeyifeyile endleleni angazi ukuthi kambe naye lo uke wabhekana nabo ubunzima endleleni. Kodwa ukubethi come out asho ukuthi hey kukhona imodule engiyenze ngayenza ngayiphasa ngangazi ngiphase kanjani. Wezwa nalo munye obeseyibiza ngesidomo obesephelelwe yiyo yonke into ukuthi hawu kanti Nkosi yami akusimina ngedwa engihlulekayo endleleni. Amen. Washo wathi kena ukuze ngiyiphase le module kwadinga ukuthi kena ngibe ne-extra strength ngi-apply amandla angaphezulu kwalawo enganginawo. Amen. Ngingalali mhlawumbe okungenani ngilale 3 hours ngesikhathi usukusho lokho ukuthi kena nami bengiyisehluleki. Lokhu kwehluleka akusikhona okokuthi uNkulunkulu akakufuni. Ukuthunjwa kwentombazane hayi ngoba uNkulunkulu wayeyizonda intombazane ukuthi she was the only girl yathunjelwa kulo muzi, kodwa uNkulunkulu wayene purpose yokuthi kena amandla kaNkulunkulu ahambe aze ayofika eSiriya. Amen. Ukuthi amandla kaNkulunkulu ahambe aze ayongena kuma high authorities, kodwa angangeni ngo prime minister ngobani ababeseduze kwenkosi, kodwa amandla okuphila that healing power iyongena through a girl. Amen. So singamantombazane uNkulunkulu akasisize. Nami I'm also praying to you girls, especially amantombazane asekhulile, ukuthi mantombazane azingane zethu mazingafi endleleni nikhona niphethe itherapy ngaphakathi ezinhlizweni zenu. Amen. uNkulunkulu kunezinto enifakwe kuzo, noma mhlambe wena uthi wena ngangifakwe uSathane ngathola izingane, mhlambe kwenzeka izinto ziningi izigodi amantombazane asekhulile angene kuzona. Amen. Warejectwa, mhlambe khona umshado wasehlathini owawusungene kuwo. Amen. Kukhona nje ubhuti omuhle othile wakuthembisa izulu nani nomhlaba, kodwa emva kwalokho wakwenze njani lo bhuti? Wakurejecta endleleni. So sinawe nje enkonzweni usindisiwe, kodwa usamile esikhisini esimnyama sokuthi awazi rejected. Awuziboni wena kunento ethile ongayithula uyisho lapha enkonzweni. Ubona nje yonke into iwholy nezingane lezi ezincane uzibona wena ziholy, kanti azikho holy wena ungakasho ukuthi mina ngingenile esikhisini. Njengoba ngiyilana nje mina ngiphuma esikhisini. Amen. Ukufakaza kwakho noma ukuthi wena come out and tell the story kuzosiza lo omtshelayo, but at the same time futhi kuzosiza bani? Kuzosiza wena. Mhlambe wena njoba uhleli nje enkonzweni uyapraise uyadumisa, kodwa uthule nezinto ezakushaya endleleni awutsheli umuntu, imfihlo yakho. Amen. Ukuhlala kwakho kulezi imfihlo noma uhlala kwakho kulesi sikhisi lesi kuvimbele noma sokuvele kwaba ishade empilweni yakho. You are praying, uyafasta ukuthi uNkulunkulu akakubusise impilo yakho nayo iqhubekele phambili, kodwa uthi uNkulunkulu come out and tell others, ngoba nabanye bahamba bebhajwa kule ndawo ngoba awubatshelanga wena ukuthi le ndawo owangena kuyo yayiyingozi kangakanani. Amen. So singamantombazane, let's come out, let's come and tell
the story. Amen. Ake sikhulumeni ngamandla kaNkuluNkulu, ake sikhulumeni ngokuthi yini eyenzekalayo ezimpilweni, uboneni ngoNkuluNkulu, yini eyenzekile, ibuphi ubufakazi onabo wena ngalamandla lawo ensindiso osindiswe ngawo. Amen. Kukhona iculo esibe sicula singamantombazane sisebasha elithi kena wonderful story, wonderful story, wonderful story, for God so loved the world. Leli culo lelisuselwe lapha ku John 3:16 ukuthi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wenze njani kwasindiswa bonke abantu, wathi bonke abakholwa uye benze njani bazophila. Istory esisitshelwa uJohn. So nathi singamantombazane, we have a wonderful story to tell. Amen. Kunabantu ohlala nabo, kunabantwana ohlala nabo kwifamily, okufuneka nje ubatshele just a wonderful story ukuthi kena uJesu unjani uyasindisa, ngoba lithi leli culo for God so loved the world, as vele uJohane ethi naye uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. Njengentombazane yakwaIsrael lithi iBhayibheli, kunganjani uma umaster wami engake ahambe aye kumprofeti ayothola khona ukuphulukiswa. Amen. So nathi singamantombazane, especially amantombazane asekhulile, amen, uNkulunkulu uyawadinga kule ministry ukuthi athi testify about the power of God, ukuthi uNkulunkulu wenzeni. Ngesikhathi kena betestifya, nalaba abancane bazothola amandla okukhuphuka, bathole amandla amasha. Amen. Baze baculele leli chorus ukuthi esipha amandla okunqoba, nawo amantombazane akwazi ukunqoba endleleni, esizwa osisi abadala abazosho ukuthi kena nami ngeke ngangena kulesi sikhisi. Kodwa asihlali ezikhisini bazalwane, asigrieve yonke iminyaka, asihlali phezulu kwenzondo ukuthi awazi rejected, usibanibani wangishiya nengane, wangishiya kanjena, wangenza ukuthi nokuthi. Siyadlula lapho, sithi mase siphezulu entabeni bese siyabatshela beza ngemuva ukuthi please don't go to that place ngoba uzothola ukulimala. Amen. So singamantombazane, let's talk about us. Let's talk about amandla kaNkulunkulu asebenzile empilweni. Have a wonderful story to tell others. Do not compare yourself with others. Uthi uzathi uPaul, singalingisi lelizwe, singalibali ukukritisizana, sigxekane, sibe njani, kodwa ake sikhulume ngamandla kaNkulunkulu ukuthi kena uze ube lapha, uze uqede u15 years, uze uqede u10 years wena uhamba uphila impilo enjena. Yini leno ekwenze waba namandla angaka? Akusiwona awakho amandla, kodwa kungamandla kabani? Kungamandla kaNkulunkulu. So uNkulunkulu ngithi akanibusise amantombazane be empowered, nikwazi ukuma, nithi stand for the truth, ngoba niyabona ngaphandle iqiniso alikho. Kodwa thina singamantombazane asindisiwe, yithina esingofakazi ukuthi ngempela intombazane uma isindisiwe iyakwazi ukuphila impilo estrong, kodwa ibe empowered ngamandla ewathola ezwini likaNkulunkulu. uNkulunkulu akasibusise. Amen. Thank you so much.